bafowethu yazi General Mkhwanazi, I salute you myself. Ndonga Shamas, I salute you sir. Kade ngilalela izolo uShamas ekhuluma kunaleli khalathi leli lase angazi ukhalathi national what lineze politics nalo lithanda ukukhuluma kakhulu nje lilapha elihambela yovula icala phela lithi livulela uGeneral Mkhwanazi. So ke lachaza ukuhlobo lecala ngesingisi angixilileke lapha ecaleni lihambela yolivula uthi kuNdonga izolo ngiready icala malivuliwe njalo investigatewe ngiready ukuresponda yabo sohlangana phezulu yabo let's go uthi Shamas woza come on let's go uthi Shamas ngiyabuyela futhi lapha kuyiheadok eParliament uyazi ukuthi kuphi la kufanele sihlangane khona hand on like this ngiyabuyela lapha eParliament Shamas akadlali bafowethu Shamas akayona into akuyona mhlawumbe intsango yabo ayona intsango uShamas khona lento ethi mayikhuluma iveza ingozi sondele kanje ya bafowethu Shamas uyabuyela kuyaheadok again okwesibili kodwa nje ubufakazi ngihappy ngalo ubufakazi bakhe bezinto ayikhuluma ngomhla ka6 July hayi mina ngisehappy ngalo lobo bufakazi anginankinga ngoba abantu abaningi ababefuna ubufakazi wafika noSibiya wazothi hayi uNhlanhla Mkhwanazi ukhuluma izinto angazazi ngithukile izolo uma sewitness ukuthi wena wanikezwa u2 million wena Shadrack Sibiya wanikezwa u2 million furthermore waphinde wena wanikezwa impala inyamazana ezu20 ezafa furthermore Sibiya Shadrack Sibiya ubukokelwa imiliyoni njalo ngenyanga ukuthi ube isiphazamiso kubantu aba-investigator uKhathi Matlala we Shadrack Sibiya winkinga Shadrack Sibiya ubunikezwe imali and kunane account yokuthi imali ibifakwa kubani umuntu osebenza naye ifaka kwibank la kaAbsa wena Sibiya njengoba walapha eParliament wafikwa ngingiza nje wabheda baqeda ziyakhala abafowethu lapha kuMadlanga yabona ke le commission akudlalwa ngempela ke commission akudlalwa ngempela isitoli sakho kufanele usazi ngoba yonke into kufanele iqonde ngqo ngeke uye lapha yoshaya media cha andingabazo lapha woza nento yaziyo yonke into kufanele iqonde obafowethu mina ngiyisupporter lika General Mkhwanazi mina ngiyisupporter uGeneral Mkhwanazi I stand with uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi lensizwa lapha eAshdown eMaritzburg I stand with yona yabo njengomhlaba bafowethu not njengepolitiki ake ngimi la kubafowethu I'm not a politician and angiyazi politiki ngicela ungezi baningi abangifonelayo please bafowethu musu kungifonela ukhuluma ipolitiki angiyazi politiki angihlangane nepolitiki bafowethu ngumhlalo waseSouth Africa and futhi ngingumvoti njengoba kwakuthiwa kuvotwa yabo nami nginalo iqembu ebengilivotela uma kuthiwa kuyavotwa kodwa sengikhathele ngidikekile indaba zamavota angisayingeni ngangavoti ngoba ngiyipolitician mind you no ngangivota njengomhlali yabo so I did exercise my rights wami njengomhlali weSouth Africa ngavota ofisho manje lo msoco nalowo muhla angisenalo lelo gqozi nofuqufuqu lokuvota lungiphelele kade lalahleka yabo na last year nje ngivote ngihudula bafowethu yabo kodwa nje bafowethu ningezi kumina nizindaba zepolitiki nize nifuna ukuthi ngikhulume indaba enepolitiki involved asikhulume njengabahlali ngoba sonke sifuna isisombululo ukuthi sizophuma kanjani lento yokucindezela yabo sonke siyazi kunalento ekuthiwa o-capitalist kube no-communism mina ngingakwiside le communism into enabahlali into enabantu phakathi into engafuna ukucindezela omunye umuntu ahlupheke ebese kuthi lo ocebile acebe kakhulu no
No. Bonke abantu kufuneke badevelop, bonke abantu umnotho kufuneke bafundiswe ukuthi kulinywa kanjani, zonke imali itholwa kanjani, everybody has to be developed. Not kube khona umuntu ozoba ugombela kwesakhe kuphela antshontshe enze yonke izinto, yabo. So ke bafowethu, mina all the way for General Mkhwanazi. I'm a supporter for General Mkhwanazi. I stand with Shamase all the way bafowethu. If we support General Mkhwanazi, we've got nothing to do with the politics. Don't come with the politics, please. Ngiyacela. Lezi indaba nje nithulelwa abakwaNasen Easy News, umsomi angihlangane nepolitiki, ngicela ungangizeli ngepolitiki. Ayikho into ezokusiza ngayo, please.